sisekhona la kuJaiva simnike njengamanje eduze kwami ngiphethe insizwa bathi umthakashana insizwa yakwaMathonsi phansi amandeni simazi ke ngegoso eligijima ngomlenze okhokhelo umlenze wemali sawubona mfowethu. Yebo sanibona njani ngibingelele nabantu ababukela lo mbukiso njengamanje. Yeah siyaphila ngala kwethu namhlanje sila kuJaiva izolo kade sisengomeni kwazolonke ukhona futhi awukhathele Engikhathele futhi engikhathele kodwa ke ngoba ngensizwa bekungiphoqa ukuthi ngize la ukuhlangane khona insizwa. Mana ngicela usithathe nje usibuyisele emuva uqale nini ukuba ligoso leinsizwa kanti futhi kunzima kangakanani ukuphatha insizwa ngapha ngakini emandeni zikhona insizwa eshaya ingoma Azikhona senginesikhathi mfowethu ngicabanga ukuthi abantu abaningi bangazi senginesikhathi ngiphethe insizwa ukuphatha insizwa ke mfowethu kuyinto enzima kungekhona ukuphatha insizwa phela ukuphatha abantu nje kunzima ngoba kusofanele understand le nkuhlobo lomuntu kunomuntu ongakhuliswanga ngenhlonipho okusofanele ukuthi umphathe kunomuntu oyinkaba obulala abantu okusofanele ukuthi umphathe fanele uphathe ikholo fanele uphathe isidakwa so ke kunzima kakhulu mfowethu kodwa ngoba lokho sikwenza ngothando siyakwenza mana kukhona abantu othi mangabe ugqima izingoma kade ngubona uyigqumuza lapha ngawo lomlenze bekudabukele bethi ngabe akathunukali no kuyenzeka lokho kubantu phela abantu mabekubona nesimo esithize baye bekudabukela kodwa ke kuqala kuwena ukuthi uconfident kangakanani uzithemba kangakanani futhi uyakwazi ukwenza leyo nto kodwa hayi angilimali mina sekuyinto engijwayele engikhule ngayo ngoDisemba ngomhla ka30 kade kukhona ingoma lapha kuwena mhlambe nakulonyaka sizophinda siyibone le ngoma ilapha noma izomove iye kwenye indawo hayi usuku la ngomhla ka30 December nje akekho umuntu osekufanele ukuthi enze umcimbi sefanele zonke ihlangane emandeni njalo koze kulamula ukuthi ngife khona nje hayi njalo amagoso ade siwabona mfethu namhlanje insizwa zishaya ingoma kanjalo nezintokazi kukhona mhlawumbe okubonile ongathi hayi lokhu bashaya eceleni noma bekukuhle konke hayi mfethu bekukuhle konke kodwa uma uzokubuka ngeso lokuthi ujwayele ngakini nenze njani ngeke kuze kube kuhle mina sengihambile ke indawo kakhulu engomeni ngifike ngibuka ukuthi okay leli bandla lenza kanje nami ngixhume khona lapho ngiyabona ngiyafisa ukubona ngakithi nami ngapha sikuthola kanjani ukuthi ufike nje uzodlalisela uzodlala kukuphi ngakeni sisi kungapha kwesakamthetho ngokubuka usala udlula nje esangweni kithi ebheke eDondotha emabhuyeni hayi mfethu mangimenyiwe nje ngingafika mangimenyiwe akukho la ngingafika khona insizwa maze ngibizile nje ngiyaqhamuka sikuthola kanjani einkundleni zokuxhumana khona einkundleni zokuxhumana ku Facebook ezikamthakashana ingoma kaShameni ku TikTok umthakashana ku Instagram umthakashana bese ke ku WhatsApp u0662276065 kulungile ngane wethu sibonga kakhulu ngesikhathi sakho siphe sona izingonyama media ke lezi tshela abantu ukuthi abahambe bobuka izingonyama media bephinde futhi bekwazi ukuyosubscribe lapha cha izingonyama media umlando wazo abantu sebezazi ingonyama media ngoba zezingaka ingonyama media ziqale engomeni ishutha mina zakhula kodwa nje ukuphembeka kwazo engomeni ziqale ishutha mina akukho la ebengiba khona zingeke ingonyama media ngixolisa nje ukufaka abanye abafowethu abanjengo Embo noNdla kaMdlalose bangifice mina ngishuthwa izingonyama media okusho ukuthi bakamuva bona ingonyama media bese zivele zishutha ingoma zilandela inhlaka production so ke umuntu ongaziyo mina ungibone kuyingonyama media kudala kakhulu sisi kunensizwa ezincane kakhulukazi abafana abancane ade beshaya ingoma lapha ufuna yini ongayisho ukubagqugqumezela ukuthi beyithande lento ngoba ngiyazi ukuthi iyabasusa naseyintweni eziningi ezifana noma drugs kanjalo mina ngaqhugqumezela abantu abadala ukuthi belekelele izingane besondele eduze ngoba izingane as much as into zithanda kodwa masingenayo isupport angeke into yazo iye phambili ngingacela nje ebukhosini ezinduneni zezinsizwa eminyango kahulumeni nabantu abawusomabhizinisi abayimele ukuthi besondele izintweni ezenziwa emakhaya zesintu ngoba kukhona la ezisilekelela khona njengamaZulu njengabantu besintu
ungizwa namhlanje uzobuyisa itafula owalibulala khona la ekhaya lika Jiva Simnike. Mhlambe ku social media bebemcokofula ngakho konke bekhuluma lokho yana lokho. Isho ukuthini lento eyinsizweni? Isho ubumbano. Lokho kwenza uMacingwane wenza umsebenzi omkhulu wokulethela abantu bakule ndawo injabulo. Le ndawo kuyindawo yasemakhaya nami bengiqala ukuza la. Uyabona ukuthi ezinye zezinto ifika kanzima la. So lokho kwenza uMacingwane kukhulu naseinsizweni zonke abeyimemile kukhulu nasemphakathini ngizwile nabantu bebonga. So ke ngathi kuhle kakhulu lento iqalisa kudlala uMacingwane ethi uyisinela ingoma kwalimala itafula. Wayesebona ukuthi nofuna libuyise le tafula. Namhlanje sizodla inyanga. Hayi kunjalo nje mkhuba itafula. Lungile siyabonga.